Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze kusihlwa nje. To the colleagues, the men and women of the South African Police Service who stood shoulder to shoulder with these officers, we recognize your pain. Iphini likaMengameli wezwe uPhuli Mashatile usekhuthaza amaphoyisa ngokuthi kuzofanele ngazithambisa uma ebhekeneke nomngozi bezigebengu bekhuluma ke embuthaneni waminyaka yonke usuku lokuhlonishwa kwamaphoyisa ashone esemsebenzini. First is short-term relief to give some sort of relief to these affected companies. It can be in form of reduced tariffs, tax relief, relief from the DTIC, or so forth. Ikhosathi sinxuso uhulumeni ukuthi angenelele ukwehlisa intengo yogesi embeqolo njengoba kulindele ukuthi intengo yogesi izokwenyuka ngo-8.7 wamaphesenti onyakeni wemali olandelayo. For the future of the continent, all of us need to be very ready to support the Congolese as they work out that future. Kugcizelelwa bomqoka bokuqeda izinxushunxushe eziqhubekayo empumalanga yezwe iDRC emhlanganweni obusengethwe iThabo Mbeki Foundation wokubhunga ngamasu okuletha uxolo kuleli yazwe. At the end of the day, we in control of this destiny at the moment. I think we in the driver's seat, like I said, so the only ones who can decide during the next 3 games whether we go through or not is us. Kanti kwezemidlalo Bafana izotholana phezulu neNigeria emidlalweni obhekwe ngabo mvokuhlungela indebe yomhlaba yangonyaka ozayo ngolwesibili enkundleni yase-Free State. Ukuthola kube kuwe mbukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lesikhombisa ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke naku-SABC lehayi. Igama lami nginguDaud Phungula. Iphini likaMengameli wezwe uPhuli Mashatile usekhuthaza amaphoyisa ngokuthi kuzofanele ngazithambisa uma ebhekene nomngozi bezigebengu. Ubethula ke inkulumo ezidleni zombuso ePitoli namhlanje embuthaneni waminyaka yonke usuku lokuhlonishwa kwamaphoyisa ashone esemsebenzini. Angama-27 amaphoyisa ashone ke phakathi kukaMbasa wangonyaka oyedlule kuya kuNdasa kulonyaka. Tswane osombusazwe kanye nezikhulu zamaphoyisa bebehlangene ezindlini zombuso ePitoli njengoba bekhunjula amaphoyisa ashona esemsebenzini. uMashatile uthi uhulumeni uzama ngayo yonke indlela uqinisekisa ukuthi amaphoyisa ahlome ngokwanele futhi akulungele nokubhekana nezelelesi. Intensifying efforts to ensure your safety and to equip you adequately for the fight against crime. We are resourcing specialized units, investing in advanced technology, strengthening intelligence, and tightening laws to deal decisively with those who target police officers. Ande emaphoyiseni sebenxusa amaphoyisa ukuthi angavumi ukuya phansi ngendlalelwe awabhekane ngqo nezinswela boya. Our members do not die with the tools that we have given you. We have trained you, we have provided you with the necessary resources, we have equipped you with every necessary, tool of trade. Deni yamaphoyisa ashona namanje asakhala yasithulisa athi kuselikhulu ukubhekana nesimo. It got crazy. It was just this little. I couldn't believe it. Until I had to go and identify him, that's when I started beginning to understand that there's nothing we can do to change that. I have to take it day by day. I'm trying to be strong for my 2 boys and the family, and it is hard. Ile uthe ukuhlasela amaphoyisa kufana ngqo nokuvukela umbuso wathi uhulumeni uzokwenza isiqiniseko sokuthi labo ababulala amaphoyisa bagwetjwa kanzima. Ikhosathi sinxuso uhulumeni ukuthi angenelele ukwehlisa intengo yogesi embeqolo njengoba kulindele ukuthi intengo yogesi izokwenyuka ngo-8.7 wamaphesenti onyakeni wemali olandelayo. Wezinywana zezisebenzi ikhosathu ithi ifuna uhulumeni angenelele udabeni lokwenyuka kwentengo yogesi nokushaya kuzwele kubathengi abavele bedonsa kanzima kwezimali.
Relief to give some sort of relief to these affected companies. It can be in form of reduced tariffs, tax relief, relief from the DTIC, or so forth. Longer term, we need to actually address the fundamental causes of the Eskom's dependency upon these double-digit above-inflation hikes. Kwentengo yogesi sekuvele kuyazwela kubathengi abakhala bengashayiwe. Abantu kuzobanzima ukubhatala because abanye abantu abasebenzi basadinga umsebenzi. Asibe government azama indlela ukuthi aphilisane kahle nabantu. Yabona apha kule economy yoMzantsi Afrika sisokola kakhulu in terms of finance. Low increase le izosibulala kakhulu. Uthi ikomiti lasePhalamende elibhekele ezogesi namandla libhonge ngalolu daba emhlanganweni walo olandelayo. Increase the price of electricity by 8.7%, which is more than double the current inflation rate of 3.5%. At a time when South Africans are battling and struggling with a high cost of living. We cannot support this proposed increase and will go to the committee and make our voices heard and reject it. Uthi COSATU izokwethula iziphakamiso zayo eNedlac kanti uma uhulumeni engaqhamuki nezixazululo lomfelandawonye uzofaka isicelo sokuteleka ngenjongo yokuphoqa iziphathimandla ukuthi zisondele etafuleni lezingxoxo. Njengoba inhlangano iThabo Mbeki Foundation isingathi ingxoxo emayelana nokwakha okuthula eMagaliesburg eGauteng kubaluleke kakhulu ukuthi uhlelo lokuba kulanyulwe lumqwa kakhulu ekuqinisekiseni ukuthi kuba nokuthula eMpumalanga nezwe iDRC. Kube isikhathi esimqoka njengoba nje ingxoxo yenhlangano iThabo Mbeki Foundation emayelana nokwakha ukuthula iveze ukuba kufanele iqinisekise ukuthi kuba nokuthula ezwenikazi Afrika. Okwenzeka njengamanje iDRC ikhona ukugqame kakhulu. And today we must grow up, we must to be more construct and build unity and to show and to legacy a good Congo for our children. Amelela kuleli uMbeki uthi iDRC idinga ukuthula ukuze izwekazi Afrika lithuthuke. Given its importance for the future of the continent, all of us need to be very ready to support the Congolese as they work out that future. uMbeki uphinde wathi uzokuya eMozambique maduzane. Well, I think that the position has been taken by President Chapo now that the Mozambicans need to go through a process of reconciliation is important. Lengxoxo isingathwe njengoba umhlaba ubhekene nenkinga yokungaboni ngasolinye kwamazwe. Kanti mayelana nokuthumela iphini likaMengameli wayo imelike engqungqutheleni G20 ezokuba seGoli uMbeki uthe we would have preferred that President Trump comes, but I think we could be perfectly happy that the Vice President Vance comes. Certainly as a country, our government is indeed very keen to hand over properly. As you've seen, there's been a lot of work that's been put into this G20 work there, and so what we will hand over to the United States at the end of the year would be a very rich program. Lo mhlangano uphinde wabhekisisa nembangela yengxabano esesifundeni Sahel nasesifundeni iHorn of Africa. Ungqongqoshe wezokuhwebelana nokuncintisana uPakistan uthi umnyango wakhe ubambe izingxoxo neAlgeria kanye neEgypt ukuzekela amazwe asebenze ngokubambisana nelakuleli emkhakheni wezimoto. Utawuse Algeria emhlanganweni i4th Intra-African Trade Fair kanti uhola kosomabhizinisi bakuleli abangama-30 njengoba iqhuquzela ukuhwebelana. Ungqongqoshe uPakistan uthi elakuleli libheke ukusebenzisana okukhulu namazwe asesimeme kakhulu kwezomnotho asenyakatho yeAfrika uqinisa umkhakha wezimoto wakuleli othwele kanzima. We're also reaching out to other automotive manufacturing countries, but we thought it's important that we start there. And that would include cooperating on areas where we would be able to build component manufacturing capabilities in Algeria, where we would be able to consolidate. Utawu uthi uhulumeni uhloso uqinisa lembono ukuze kukhushulwe imikhiqizo yayo isuka emaphesentini angama-40 iya emaphesentini angama-65. We do intend to ensure that we're able to increase that level of localization. Now, the problem is industry in South Africa and other countries that are auto manufacturers say, look, if we have a situation where sister countries assemble instead of manufacture,
you make it less competitive for local industry. And it undermines our component sector. So we need to find agreement on those issues. And that's what the negotiations are about. Lezi ingxoxo zikaNgqongqoshe zilandela ukuvakasha kwakhe kwangonyaka odlule eAlgeria nalapho lamazwe amabili acikica isivumelwano ezahlukene kubala nokubambisana kwezomnotho. Ungasetshenziswa ngendlela efanele kwemali kubize iminyango kahulumeni wesifundazwe saseGauteng imali engango 4.2 billion wamarandi ngonyaka wemali ka-2024-2025 lokho kushiwo wengamele yezemali eGauteng uLebogang Mayile. Inyanga yaseGauteng yethule imibiko yayo unyaka wemali u-2024 no-2025 ngokwesigatshana sama-40 somthetho wokuphathwa kwemali yabakhokhintela kanti kuyo bekukhona nombiko wocwaningo mabhuku. Owengamele ezemali eGauteng uLebogang Mayile uthi lenyukile izinga lokusetshenziswa ngendlela efanele kwemali kweminye iminyango. Le i-report ephuma ku-Auditor General ebonisayo ukuthi ama-department awu-8 athole i-clean audit. Bese kwaba nama-department awu-4 aye athola i-unqualified audit. Saba nama-company lawo kwahulumeni awu-19 about 14 yawo athola awu-19 out of 22 athole clean audit. Umayile uthi umgcini mafa wesifundazwe uzosebenzisana neminyango engazange ibe nenqubekela phambiliekusetshenzisweni kwemali. Sizolwisana nobulelezi nokukhohlakala nalabo abazama ukutshontsha imali kahulumeni. Sifuna ukucala ngokwenza sure ukuthi siba ne system esibiza ukuthi digital system yokuthi amathenda uma abantu bafaka amathenda basebenzise ama-computer bangasanikezi le mathenda wabo ebantwini. Umayile uthi umnyango wakhe uzosibhekisisa izinhlelo zokucaningwa kwamabhuku bese ubukeza nyanga zonke ukuphathwa kwemali. Bukele sisathiqu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. Eclipse is a celestial event wherein the celestial bodies, which is the earth, the sun and the moon, will be aligned. Kusukela uMagamanxa ihora lesikhombisa namhlanje kuzokwenzeka isimanga semvelo esingajwayelekile esaziwa ngelunar eclipse nalapho inyanga isuke ifiphala bese ke iguqula umbala wayo. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile usekhuthaza amaphoyisa ngokuthi kuzofanele ngasithambisa uma ebhekeneke nomngozi bezigebengu bekhuluma embuthaneni waminyaka yonke wosuku lokuhlonishwa kwamaphoyisa ashonisa emsebenzini. Bukela ngikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola ngomjalo bazo. Iphini likaNgqongqoshe wemfundo ephakeme nokuqeqesha uDokotela uNomsadube Ncube usekhuthaza ukuthi kufanele imfundo yamakolishi okuqeqeshela amakhono iqhakanjiselwe phezulu njengebalekile. uDube Ncube bekhuluma embuthanweni obusekolishi Ingwe TVET eEastern Cape lapho beyohlaba khona isoyi lokwakhiwa kwezinda sezolimo ngaphakathi ekolishi esizodla ke izigidi ezingama-80 zamarandi. Sele luqhuba ulwakhiwo lweliziko lezolimo. Kweliziko nelixabisa izigidi ngezigidi zerandi akuzuxhamla kuphela abafundi kodwa nendawo ezingqongileyo kwanamashishini asakhulayo. Izinto ezinjengentsangu cannabis kanye nezinto ezinjengama-crops zizawukwenziwa khona la. Kuzawuba ne-research lab ezawukwazi ukuthi benza i-research abantwana babe nama-innovations or ubuchwepheshe abangabenza khona la. Intabankulu nekuyeyona ndawo inkqenkqeza phambili kwiphondo ekuveliseni intsangu kulindeleke ukuba ikhokelise phambili olushishino kweliziko litsha.
Inkokheli zaseNtabankulu zithi eliziko lithuba elihle kakhulu sikwakholelwe kubeni akuzuxhamla abantu abatsha kuphela kwimisebenzi abayidingayo kodwa liza kulwa nenhlupheko nendlala. Le investment eyenziwe apha namhlanje izawubancedisa abantwana baseNtabankulu sengumasipala osezilalini othwaxwa indlala, intswelangqesho, ukungalingani, the skills gap and every challenge that you would know esifacene nayo. Ukwakhiwa kwale college yezolimo kulommandla kuvuselele umdla kosomashishini nabanethemba lokuhluma koqoqosho. Into esizayenza kubana sizame ukusebenzisana ne-stakeholders uhulumeni ne-public ne-private sector so that sikwazi ubana senze as campaigns to as local agricultural nansika projects abantu abenza lezi cannabis apha locally. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eNtabankulu. Kudokukhathazeka kubathengisi kanye nezivakashi zesifundazwe iMpumalanga njengoba zibona isimo esiqhubekayo esingesihle makubhekwa izinto zokuheha izivakashi. Inkampani ebhekela izivakashi isisabise ngokuyeka ukusiza izivakashi ezisebenzisa umzila iPanorama. Isifundazwe iMpumalanga singesinye sezifundazwe esinezitshalo kanye nezilwane eziheha izivakashi. Mawusebenzisa umzila iPanorama kuhlangabezana nomfulo omuhle iThe Blade, iThe God's Window kanye nokunye okuhehayo. Kodwa ke ngenxa yokunganakekelwa kwenqalasizinda ezinye zalezi zinto zigcina zingekho esimweni esifanele. Tourists are just not interested in going to anymore because of the decay of the various sites. You know, obviously the mountains itself, they are not the sites that are decaying. It's still beautiful to see that, and it's still beautiful to see the vistas. Abathengisi abathembele ezivakashini bathwala kanzima futhi basola umnyango wezokuvakasha walapha ngalesi simo. The toilets are not clean. Sometimes when there's no water inside the toilet, we have got the challenges that the tourists, they are going back, not even buying anything. Izivakashi zinxusa iziphathimandla ukuba zisukumele phezulu lolu daba. There is some of the places now it's unsafe and they need to look after it. That's what I feel so far, because I normally visit like every second month and we spend money and doing all the visiting places. Kusenjalo amalungiselelo ayaqhubeka njengoba iMpumalanga izosingatha umhlangano we-G20 wongqongqoshe bezokuvakasha ngolwesihlanu. Ikhehla laseDavidton eGauteng uMoyo Mbuvana ubungaza ke iminyaka eyikhulu edlanhlamvana ezihlobo nabangani zibuthane ekhaya lakhe kulempala sonto ukuyobungaza nomndeni. Khulu edla anhlamvana nokuyisibusiso esikhulu emndenini wakhe kanye nasemphakathini. uMbovana wazalwa ngo-1925. Usephile kwezinye izinkathi ezichaza likhulu ngelakuleli. Kusukela ebunzimeni baphambilini kuya enkululekweni okuyimanje ayijabulelayo. Abazukulu bamthatha njengensika yaleli khaya. Umkhulu wami is a very giving person. He would have 10 rand and then you would be short of 10 rand. He will give it to you. Yonke nje iphelele. Umkhulu beka strict ene besimsaba simhlonipha mara asenzela konke esikudingayo. Uma ebuzwa ngemfihlo yakhe yokuphila isikhathi eside kangaka uvele wamamatheka. Baye thank you. Yes. Umndeni nomphakathi ubuthane ndawonye ukuyobungaza impilo kaMbovana. Bakholwa ukuthi unyaka nonyaka uyisibusiso, yingakho wonke umuntu kumele alibungaze usuku lwakhe lokuzalwa. Herbert Memela wezindaba ze-SABC eDavidton. Lezi indaba ezijabulisayo umbukeli sithi nje halala mkhulu Mbovana. Kanti uma sihlabela phambili umbukeli kusukela uMagamanxa ihora lesikhombisa namhlanje kuzokwenzeka isimanga semvelo esingajwayelekile esaziwa ngeluna eclipse nalapha inyanga isuka kifiphala bese iguquleka umbala wayo. Lokhu kwenzeka uma umhlaba uhamba phakathi kwenyanga nelanga bese kuthi ke isithunzi sawo sifiphalisa inyanga. Lesimanga kulindele ukuthi ke siqhubeke kuze kushayeke ihora leshumi nomuvo kwezinye ke ezindawo ezifana naseKapa. Ukuphala kwenyanga phecelezi lunar eclipse kwenzeka uma umhlaba uhamba phakathi kwenyanga nelanga bese uphonsa isithunzi sawo enyangeni.
Lokhu kwenza ukuthi inyanga ifiphale noma iguqule umbala wayo. Abafundi basesikoleni Dututwaning eLimpopo bafunde kabanzi ngalesimanga semvelo ngaphambi kokuthi senzeke. Is a celestial event wherein the celestial bodies, which is the earth, the sun, and the moon, will be aligned in what astronomical mechanics refers to it as syzygy, wherein the moon, the sun, and the earth will be in a straight line. And therefore, the moon will be behind the shadow of the earth. And this celestial experience is going to make learners, teachers, scholars, academics, astronomers to be engaged all together at the same time, because it will be one's experience by everyone at the same time. La kwenyanga kulindeleke ukuthi kuqale uma kugamanxa ihora lesikhombisa kanti kuzothatha amahora ambalwa. Astronomical event that occurs when moon moves into the earth's shadow, causing the moon to be reddish or darkened. I'm really highly looking forward to see this happening on Sunday because it's a once in a lifetime experience for me. I am excited because I have never experienced this before. So today I learned so much from what Mr. Mason has brought for us. Tips kulindeleke ukuthi iphele cishe sekubumbana ihora le-19 namhlanje ebusuku. Bokelo masibheka kwezemidlalo njengoba nje iBafana isanda kuguqisa iLesotho ngamagoli amathathu eqandeni eBloemfontein isibheke kumdlalo wayo ke nezingqungqulo zase-Africa Nigeria ozokuba ke ngolesibili. Necessarily think there's pressure on us. I think at the moment we are where we are in the group, and that's a positive. I think pressure is on the guys trying to get to us, but that doesn't mean that we should take our foot off the gas or take our foot off the pedal. I think that we should just have the same mentality, still keep steady. At the end of the day, we in control of this destiny at the moment. I think we're in the driver's seat, like I said. So the only ones who can decide during the next 3 games whether we go through or not is us, and not going through as well is also us. So I think, yeah, looking at other results doesn't necessarily bother us. Of course, just being into football, we look at it and hope for certain things, but at the same time, I think that it's in our own hands to get the job done, and we can do it in that way. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu unganyakazi. Bukele sizibeka lapho ebesikuphathele zona, sizobuya nazo zivutha bekusasa lokukusayo. Bukele usale kahle.